Izibungu. Namuhla ake sikhulume ngezibungu. Sonke-ke siyazi ukuthi izibungu isilwane esikanjani. Kuyenzeka uziphuphe zisemzimbeni wakho. Abanye-ke beke bekubone kwenzeka lokho emzimbeni yabo. Kube ukuthi-ke mhlampe sisendlini noma ngabe usibona kuphi. Lokho nje kusuke kuyisichitho, kubika isichitho. Okungenzeka ukuthi khona bakufaka isichitho noma sesifakiwe singaphakathi kuwena, kuzomela usukume ngokushesha. Uzame phela ukuthi-ke nawe uthole izinto zokugeza. Uma unombuzo ungakwazi ukubuza kwi-comment noma usi-inbox ucela inamba ka-WhatsApp la esichaza khona amaphupho njalo ekuseni. Ungakhohlwa-ke ukusubscribe ku-YouTube, nansi ilink ku-bio lapha ku-TikTok.